Abantu abaningi bahlabeke umxhwele ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuvela noma-ke emva kokuvela kukaSamulelisiwe Ndlozi waseSistenga KwaZulu-Natal owathi eneminyaka engu-16 ebona isimo esingesihle ekhaya wakhetha ukuyobha eklina while esafunde Unisa. Kuthiwa noma-ke ukuthi-ke kwakunzima eqala njengoba ku-NSFAS eze wawuthola-ke emva kwa-2 years. Njengamanje usenguthisha ngokwe-qualification yize-ke esasebenza njengoklina kodwa-ke amathemba asemakhulu ukuthi impilo-ke izoshintsha. Abantu abaningi bahlabeke kumxhwele ngodaba-ke lwakhe-ke uSamulelisiwe babeka-ke imbono yabo ehlukahlukene. Nangomunye uthi bonke-ke abangaba nesandla sicela-ke bavele ukuze-ke sizakale ingane yaze-ke yenza-ke into enhle-ke ngikufisela okuhle kodwa ntombazane yami. Fisa ukuthi ngizwe uvo lwakho noma ubona ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba hlala lapha kwi-comment section.